Ngikubingelele mbukele ngiphinde ngamukele kwesibanzo sikulethela izindaba ezifika ngaso isikhathi ukhala eMathonsi ke lapha ke umculi kaMaskandi ke igama lakhe aziwa ngalo lapha ke endimeni yomculo kaMaskandi okanye ke kule genre yakhe ke ethe ukwehluka kancane ke emculweni kaMaskandi mbukeli waziwa ngelika Khuthuza usezakhele ke ugazi ngengoma yakhe ke lapha ke eyaduma kakhulu ke futhi ke eyathandwa kakhulu ke ngempela ke iwona ke amabhinca ethi ke uJola nebhinca mbukeli le ngoma ke isinama viewers lapha ke ngempela ke angaphezulu kuka 10 million mbukeli lapha ke kuona ke uYouTube ukhala ke lo mculo ngokuthi ke usale kanjani kuyona lapha ke iDandi July ke ezoba kuyona ke kulenyanga esiya kuyona ke kaJuly ke ngazo ke izi 20 kuona ke lo nyaka mbukeli ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula ngawo ke lo mbukiso ke noma ke ngayo ke le ndaba esengithenga kuvezela yona njengamanje ukuthi ke lo mculi kaMaskandi ke uyakhala ngempela ukuthi ke ngempela ke kwiDandi July ke usesale kwaze kwaba kathathu kodwa ke igama lakhe likhona ke ebalazweni futhi ke liphezulu kakhulu ke awuye lapha ke ezozo comment section sizwe uvo lakho mbukeli ukuthi ngabe wena uthini kumfanele na ukusala kuyona ke iDandi July noma ke bekumele ke afakwe lapha ke kuyona ke i-line up njengoba ke ngempela ke sibona igcwele ithe phama i-line up bona ke abaculi ke bakaMaskandi ke abaziwa kakhulu lapha ke endimeni yomculo kaMaskandi siyabonga mbukeli. Sanibona bafowethu Khuthuza lokhulumayo. Inhliziyo yami ibuhlungu bafowethu ibuhlungu kakhulu iphukile kodwa ngiyathemba ukuthi lamanxeba angikwazile azophola. Ngonyaka lo yakulo nyaka ngibenge kuyiDandi July nakulo nyaka uphelile angibanga khona nakulo nyaka futhi angibizwanga. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu ngoba ila enquthu ende baningi kakhulu abantu abangisupportayo nabangisekayo. Kusho ukuthi umsebenzi wami awubonakali kahle. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngizozama ngiqhubeke ngizame ubonakale kahle ngoba ngiyacabanga ukuthi ingoma yami njengamanje ina 10 million viewers yabo. Angiyazi ukuthi akuyingama viewers but ingakithi laphana nami ngisuke ngithembile abantu abaningi bahlezi bengibuza ukuthi Khuthuza sokubona lokho nami ngihlezi ngithula ngithi hayi khuleka kuzoba right. But nakulonyaka mangekho inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu kodwa ngicela nje ukuxolisa ngitshele nabalandeli bami ukuthi bafowethu kuzolunga isikhathi mase sikhona. Ngiyazi ukuthi ngicela kakhulu bomkhaya eDandi House ngithanda kakhulu kanye nasenquthu nasemsinga indawo esondele neDandi but ngicela ukuthi bafowethu ningakhali kakhulu bangani zakwethu nami ngibuhlungu but ngiyacabanga ukuthi ngelinye ilanga kuyolunga ngiba khona bafowethu. Ngicela nje sehlisana umoya sidlele inhliziyo nami ngizoba right yize noma kubuhlungu bafowethu kakhulu. Uma kube mhlambe kukhona indlela engenzeka ngiyacela ngiyafisa sami sonke ngiyafisa ukuthi ngibe khona eDandi kuyiDandi July bafowethu. Hleze ngifisa ngoba iwona umcimbi omkhulu ongasekhaya. Ngithanda nje ukuphelela lapho bafowethu. Ngicela nje ukuthi ngixolisela kakhulu ngibuza imibuzo eminingi njengalo nyaka ondlule ukuthi waye ngabanga khona. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe mangasebenza kakhulu ngoyikhandla ukudlula lo 10 million enginami mhlawumbe ngelinye ilanga bayongibona futhi bayongibiza ngelinye ilanga bafowethu. Ngingasho nje ukuthi kuya ngenhlanhla njengoba ngabizwanga ngingaphatheki kabuhlungu bafowethu. Nami kuyolunga ngakimi ngelinye ilanga. So nje ngicela nje ukuthi bafowethu nibe right nami ngizoba right